Siyazi ukuthi ubalekela umsebenzi wakho mfethu. Kodwa besicela ukuthi sihlaleni phansi isikhulumeni. Ayihloniphane madodana, nami ngihloniphana umsebenzi wami, nami ngihlonipha umsebenzi wenu. Yebo, yebo, asinankinga. Sibonga. Bafu. Ngizokudlula lesi sicabha lesi madoda siphume bese ngithi sishayelele nginikisa nomniki iphikile ukuthi ishayele lana. Mfethu. Phela usilalele. Sizwe ukuthi sithini asilwi nawe. Yes. Into esiyicelayo ukuthi sicela ukuthi sihlaleni phansi siphume nesolution ukuthi usisi usizakala kanjani. Manje mawulwa ngeke sithole isolution mawenza kanje. And usisi uyachaza ukuthi akalwi yena. Nathi ngokunjalo asilwi. Yabo? Kodwa ngendlela owenza ngayo izosiphoqa ukuthi size senze ngendlela ebesingayifuni ukuyenza ngayo. Angifuni umsindo. Angizwani ngathi ngeke sibange umsindo. Soxabana ngoba niyazi angizwani into kanje. Soxabana ngempela. Siyacela. Ngeke mfethu size sikuveze. Sicela ukuthi usiphe ithuba sokuthi sikhulume nawe. Anginazi inkambi zethu. Siyalibonga itiye lakho mfethu. Azizwa positive. Sifuna itiye. Funa wena thina. Siyacela mfethu. Asili. Hayi bovula bo. Okay. Yalo kucisha amakhamera akho kulwazivela. Mfethu ayikabi. Ungenza ngalendlela wenza ngayo uyifihla ubuso ngoplastic wakho ayikho asinandaba thina. As long masikhulumile nawe. Sicela usihlalise phansi ke baba. Ngiyayihlalela phansi. Ngihlaliswa yimina phansi. Into ngalendlela nganiyanazi iqulu. Kana iqulu. Sicela usihlalise phansi. Asilwi baba. Khumbula ukuthi thina asili nawe. Baba ngicela umele. Khulumani ke nisho nikuzele. Ngapha baba. Sicela usondeleke mfethu nawe. Kanjani? Ngizocwala indlu futhi nonke la. Hayi sizokhuluma naye. Athi sizokhuluma nawe bafo naye uzami kuphela. Cha wemfethu. Musu kuyenza lento yenzayo. Musu kusiphatha kanje. Ngithanda ungene endlini langena ngithi. Musu kusiphatha kanje. Silalele phela silalele ukuthi size ngani. Size ngani ngithi uyazize ngani. Ngoba ngeenyawo noma ngize ngemoto. Okay. Lalela bafo. La sihamba usisi uyicomplaineni yethu yabo. Uthi wena khona la eningazwani khona kodwa ke ake ngibeke kusisi indaba. Alichaze kahle sisi. Bengisacela ukuchaza. Hayi noma nikhuleka ngizokubambela. Ubhuti lo savumelana ukumazi kwami ubhuti ngamazi ngomngani wami. Mengimazi ngomngani wami amenzela isira. Ememenzela isira umngani wami ngitshela ukuthi unobhuti la wenzelana isira nami ngempela ngitshengise ubhuti. Mengifika ubhuti ngiphethe u1.5 ngimnike ethi uzongenzela usira. Mase ecela u500 we drink. Ngamnika no500. Wathi ngibuye after 2 weeks. Uzoqala ama class lapho. Okay nangempela ngahamba ngabuye after 2 weeks saqala ukufunda. Mesifunda kwa indawo asafunda kuyona ngithanda kahle ngoba kwakuyindawo nje esedlangalaleni nje ebhedayo. Okay. Iyabheda vele indawo, iyabheda indawo. Yebo sisi, mfethu ngicela umunike ithuba. Safunda emva lokho wathi kuzoba inyanga eyodwa mase iyaphuma isira yami. Yebo. Emva kwenyanga ngabuya ngeza kuyena ubhuti ngamtshela ukuthi isira wathi angilinde. Ngalinda until namhlanje ngisalindile. Uthe angizoyithola isira. Usunenyanga engako lendile. Ezu6 ngayithola isira. Uzoyithola vele. Akungatshiwe. Inkinga mengifika uyangeyisa nje. Uyangidelela nje. Webaba. Hayi wena udelela. Awukwazi ukulinda, funda ukulinda. Bafo. Kade ngalinda. Bafo. Kade ngalinda. Ayikabi. Ngicela mina ukukubuza ukuthi usiri uthatha 6 months ukuthi ukwazi ukuthi uthole. Lalela bhuti. Ake ngikhulume nje iqiniso njengomntwana. Yebo. Lapha namasebenza. Asisebenzi ngosisi yedwa. Sisebenza ngabantu. Hayi ngaye. Ngeke sisebenze ngendlela yakhe. Kunendlela yokusebenza lapha yakhe. So abantu esisuke sinawo i-database thatha labo bantu lasibalo leso abantu abaphumileyo manje bayengapheleli bese siyabathatha bese bephelele beyo-applyelwa isira. Bonke kanye naye. Ngamtshela ngathi akalinda. Ngamtshela nanga ngathi akakwazi ukulinda. And labo bantu thina esibafundisayo. Kodwa esibafundisayo kuyingulule security school. Yes. Esibafundisayo. Labo bayakwazi baphumelele kanjani na? Siyabafunela umsebenzi, basebenze.
lo ngendlela enza ngayo ngeke sikwazi noma ukuthi simsize simfake emsebenzini. Nginika imali yami ukuthi ngiyokwazi. Nginika imali yami. Kanjani sofa? Wase uphele u6 months nginika imali yami. Angithi sekuphela u6 months. Funa imali yami. Ufundile man. Nginike imali yami. Kushuthi u500 loyo okufunda. U1.5 awubuyele ngakumina ke. Ayibuyi imali yami kahle. Sis. Khuleka. Yabo nje njengoba sekukhona thina. Imali yakho uzoyibuyisa njengoba inje. Webaba. Ngizisilima kakhulu futhi uyabona wayisa kanjani? Bafu. Yazi ukuthi kusasa uzogcina lo muntu engibophisa. Webaba. Ngizokubophisa vele uma unganginiki imali yami. Uzosibulalela umsebenzi wethu. Webaba. Umsebenzi. Abantu bayasizakala kwingqulu. Le mali uyazi ngayithola kanzima angisebenzi ngathi ngizoyiphanda imali. Nangempela ngakwenza ukuthemba ngayiphanda ngangikuthemba. Kodwa lutho namanje. Webaba. Ayibuyi imali yami. Awuke ngibuze. U6 months wonke ulinde uSira. Unamanga. Kuyikona lo. Akwazi ukubala lo unamanga. Kwakuyini? Sengifike kangaki mina la? Mangabuza omakhelwane bakho, ikangaki ngiqiqa la mina. Ufike ungivalele ngesicapha, ukhuluma ukweyisa. Sekuyimini isilima. Ngisilima mina manje, kodwa sasivumelane kahle. Ingoba wena nomngane wami khona into yenzayo. Shuthi that's why yena ayithola isiro. Nami ufuna ngenze njalo. Lento anyenza nobabili. Woza siyenze lento. Woza kuzonika usira wami. Woza siyenze. Asiyenze. Lento anyenza nomngane wami ngoba uthola usira. Yini le? Le anyenzayo. Leyo ngafu asiyenze. Manje uthi uyasilambalaza manje. Engonya yenza indaba yena uthola usira mina ngawuthola. GPV lo muntu uzokhuluma kanje. Yini esiyenza? Ngoba lento yenza. Wena shuthi kukhona indlela owenza ngayo kubantu besifazane. Ingakho udila nabantu noma umxhaphaza ngoba kuumuntu esifazane. Senza ngendlela noma khona wena into oyifunayo ukusisi. Bonke abantu abasuke befikile lapho sibasizayo senza ngendlela yodwa. Ngeke usisi alinde 6 months sonke. Kodwa unganamalinda ngo6 months. Nangu uyathi umngane wakhe ayikho ikanti yena wabasohlwini labantu ababekade sebevele sebelindiwe. Shuthi kwakuvele baphuma bona be6 kwagcwala leso sibalo sabantu aba6 bakwazi ukuthi ke behambe. Wena linda nawe khona lo 6 lo uzofika ehlandleni lenu nikwazi nihambe nilapha musuzongihudela la wena. Wemfethu. Usakhuluma nokweyisa. Wemfethu. Uyabona ukuthi awuhloniphi. Nindlela okhuluma ngayo nje. Nyamo akahloniphi. Yini noma umthatha kancane umuntu esifazane? Woza siyenze lento. Woza siyenze lento ofuna siyenze ishenze nomngane. Woza siyenze. Manje uzothola usira wami. Cha phela ngithi uwena owenza ngendlela usisi angayithandi. Izinto uma uyifuna uyithola ngaleyo ndlela leyo mina ngisiyelo nhlobo leyo. Ingoba indlela owenza ngayo ngitshengisa ukuthi umngane wami wamnika ngayo le ndlela. That's why ngithi nami woza. Sonke. Uyakunika noma senza lento noma ngikhokhela imali yami kupha sikwenzayo. Uzonginika imali yami noma siyayenza lento bese unginika usira. Uzothola usira wakho. Nini kanti ngaqala ukuthi namanje salindile. Akuphumi imali yami. La ndoda. Mali yami. Wendoda. Lalela. Ayifuni imali yami. Cela ngilalele. Webafu. I1 kg kashukela. Webafu. Wawuyidla imali yami. Angicela sizwane kahle. Angithi imali yasizwa ayithatha. Wakhokha. Ayithathwanga mina wakhokha. Imali. Why wayingenza ukuthi ngikhokhe ngoba wafika nendaba yasika ngoba wena. Phela mina ngizomsebenzi wami. Umsebenzi wakho phela ubuyisa imali yami noma unika usira. Wayibeka phansi. Usira linda. Nini kanjani nalinde kuze kube yinini? Imhlola le. Ngeke mfethu ngeke. Ukuthi ngoba ngiyamazi uzama ngiyamazi. Yazi ngingashona ilanga. Umazi kanjani? Uzoshona uzashona ke la. Ngiyamazi. Akushona ilanga ngoba uyangaza ngizo. Samgavu. Sho sizoshona ilanga. Lalela. Wemfethu. Lalela ke. Ngempela yebo namhlanje sho uzomela uyikhipha. Uyabona namhlanje. Uzoyikhipha imali yami namhlanje. Uzosho ukuthi imali kaSisi iphi noma yabo kumele kube kabili. 1 uzoyikhipha imali yaSisi noma uzomnika usira wakhe manje namhlanje. Uzothola kanjani usira manje? Thula imbudane nje nawe. Thula. Kumele ngiyithole. Cha phela mawusothi mina ngikhuluma imbudane angikwazi ukuthi usuqonda. Kumele ngiyithole ngikhathele mina wena. Ima awusondele la mfethu ukuze mhlambe njengoba baba. Angikudonsi kanje. Kodwa kuwukuthi uyayisa. Ngicela ngivule nganivulela la. Manje ngizongibamba ngizidlozana la ngaphakathi. Hayi lalela baba. Cha ukuthi indlela okhuluma ngayo nathi asiyithandi. Hawu. Ukhuluma nathi engathi siyingane. Kancane kanje ngoba umuntu wesifazane. Hayi namhlanje ngeke ngizokukhombisa. Ngiyifuna imali yami.
lalela Ngiyayifuna imali yami. awukhulumeke ukuthi kwenziwa Phela njani ngiqambe. ngemali kasisi Ukuthi uyindoda kusho ukuthi uyindoda la kwakho. Ufunda ukulinda. Uyindoda la kumawe nganyakho hayi kumina. Uyindoda kumawe nganyakho hayi la kumina. Ngifake isakhe into ezwenza. weba Sifake. awusabeke awuzami Sifake. imas